Welcome back to another lesson here, Kizomba. Today, ngizobe ngifocus kakhulu kwi-body control, the way we move our body, masenza lama moves ahlukene. Bese ke futhi ngifundise one move kodwa ke nayo edinga kakhulu ukuze ukwazi ukucontrola umzimba wakho kahle. Alright ke, i-move esoyenza namhlanje ibizwa ngetangente. So, how you do it, ngizoyikhombisa 1, 2, 3, 4. Can do it from the other side as well. 1, 2, 3, 4. But ukuze sikwazi ukwenza ama moves akanje kahle, kumele understand the way ekumele sinyakazise umzimba wethu ukuze yenzeke kahle. First off, masenza ama moves ethu ukhumbula basic ones sithi 1, 1. Mawunyathela iweight yakho yonke yasuka umlenze wodwa. The time isuka uyashifta uyaqondisa lo mlenze lo ne weight khona ama hips azophuma bese uyashintsha futhi uyibuyisela ngapha uqondise lo mlenze one weight ama hips azophuma. So it is 1 unyathele, 2 unyathele, 1 2 1 2 3 4. Enye indlela ongayenza ngayo lo 1 instead of ukushona engathi uye emaceleni is wenze ama roll. So I roll uyenza 1 2 3 4. So uyiqala la eswini 1 uyaspusha, 2 udonse uthi 1 1 push pull kanje. Senze from the back 1 2 3 4. So 1 2 3 round, 4 round. Okay. Other ways ongayenza lento is to go up and down. So it's just 1 2 3 4. From the back 1 2 3 4. Doing these things from the side. Eyoqala 1 2 3 4. Lento kahle kahle ibizwa ngetarashinya. Going 1 2 3 4. If you do it umzimba wakho uwenza ngerolli going 1 2 3 4. And then if you want to just up and down 1 2 3 4. 1 2 3 4. Whatever indlela ofuna ukwenza ngayo. Alright, ukuhlala ke kwi-move esiyenzayo itangente. Qala umlenze wakho right unyanyathela 1. Ususe yonke iweight yakho left uyisa right ebese uyajika ujika ngehips uyarounda. Mawusujikile usungapha uyayisusa ke iweight yakho manje kulo mlenze phambili uthi 2. Bese ke uyakwazi ukunyakaza. Ngiyenze ibonakala 1 2 3 4. Siyenze standing up. Vula umlenze wakho wa left 1 iweight yakho yonke iza ngapha khona uzokwazi ukuphusha 2 3 4. Alright, yenze kusuke move. Vula ngo right 2 ngehips 3 4. Senze ngo lefty uyavula 1 jike ngehips 2 3 4. So kuya ngokuthi na ufuna ibe nganani. Bawufuna ukuthi bonakala kakhulu ngavula umlenze kakhulu uthi kanje doesn't matter noma uthi akunankinga ukuthi umlenze wakho uvula kangakanani. Kodwa wenza kahle nje 1 2 3. Uyakwazi ukuyenza ushasha futhi 1 2 3 4 5 6 7.
Alright, ngizothatha-ke lokho sikufundise namhlanje ngikufake emculweni. Ukhumbule wonke ama-moves esake sawenza, lezi zinto esizenze namhlanje ngendlela ongazisa ngayo umzimba wakho ziyasebenza. Basic 1, 1. Mawuthanda dala shini 1, 1. Open, round.